Ladies and gentlemen, welcome again. If you are part of this channel and if you are new to this channel, please subscribe. It costs nothing. Welcome back and thank you so much for visiting my channel. On today's video, I'm talking about Khuzani Mpungose and Ngizwe Mchunu. Kubikwa ukuthi seqoboke umsindo phakathi komculi kaMaskandi nowayengumsakazi woKhozi FM uNgizwe Mchunu kubangwa ububi. uNgizwe Mchunu uthiwa uzwakala kweminye imiyalezo eqoshiwe esongela uKhuzani Mpungose emsolwa ngokusabalalisa izithombe zabo bebobabili kodwa yena uNgizwe emubi emahliphihliphi futhi kuvele nezihlathi zakhe zinkulu. So bafowethu uNgizwe Mchunu nendlamlenze babe kweminye yemicimbi thizeni lapho khona indlamlenze iyathatha izithombe isebenzisa umakhalekhukhwini wayo iyasa iziposter ezinkundleni zokuxhumana thizeni kubalwa kuzo uInstagram. So isenzo kwesendlamlenze asizange samthokozisa neze uNgizwe Mchunu. So kungakho uNgizwe Mchunu egcine sesendela indlamlenze imiyalezo eqoshiwe. So kule miyalezo eqoshiwe uzwakala ethi ngempela Mpungose wangifuna nawe kodwa wangifunani. Unini waqala ungidikadeki. Uqale wadedela amahliphihliphi esithombe sekwaphuza ushukela ngimube ngathi ngiyingulube ngishiswe nayi ilanga. Sengingaka izihlathi. Manje into engiphatha kabuhlungu manje udedele izithombe emontweni sinawo nakhona lapho ngibumbe umlomo izihlathi zingaka ngimubi ngimahliphihliphi. Wena nje uhlezi uziletha right yonke into yakho ikuhambela kahle. Mina uyangicindezela ngezithombe. Ubola ukuthi uyolungela yini nje. So amazwi kaNgizwe Mchunu lawo asenda khona ivoice note esendela uKhuzani Mpungose. So igcine isihamba isifika nasezinkundleni zokuxhumana ukungazwani kwabo. Ukhala ngokuthi ngazi ukuthi uKhuzani Mpungose uyamcindezela ngoba yena ezithombeni uvela amuhle umsola ngokuthi kungathi usebenzisa izinto thizeni zokuedita izithombe zakhe anduba aziposte kulezo nkundla zokuxhumana. So ke ihambe yahamba yaze yafika emaphephandabeni lapho ethe uyafonelwa khona uNgizwe Mchunu wathi ake nime kancane aningidedele nami ngithole ukuphumula ngoba sengayeka nokuba umsakazi kanti yini niyifuna kimi ngoba mina ngangizidlalela nomfoka Mpungose. So uKhuzani uthe mayifonelwa yena wavele waphela ihlaya ngoba uthi lento wayithatha njengento nje eyumdlalo futhi angayithathi serious. So kuthiwa indlamlenze ithe selokhu yazalwa yona ayimazi umuntu ofuna ukunconywa wesilisa futhi ojabulela ubuhle. So by doing this video I'm not shading uNgizwe or uKhuzani. I'm just expressing my view or my opinion about what I saw on the article. So now you can also go to the comment section and leave your view of what do you think. Is it good or bad for umuntu wesilisa ukuthi ajabulele ukuba muhle ezithombeni noma abuke kangcono? So ngithe mangena kuma comment thizeni lapho ngifunda khona this article abantu abaningi bagxeke izintatheli ukuthi intatheli zamanje ayisawazi umsebenzi noma azisabhali izinto esizidingayo ezinohlonze. Akusindaba le ongaze uyibhale emaphepheni kube indaba nje eundaba mlonyeni kukhulunywa ngayo. So nawe ke uzoya ku comment section ushiye uvo lwakho ukuthi wena ucabangani kulokho sengikushilo. Thank you so much for viewing this video. Before you leave the channel, don't forget to subscribe. Ngiyabonga kakhulu.